So, welcome home, by the way. I'm Inango Miki, and this is. Oh, you know what? I'll just go inside. There's no toilet. So, Grand. Sharp. Igama lami nguThulani kodwa wonke umuntu la endlini ubiza uThulasi. So ngicabanga ukuthi sikwazi. I thought you might like this. Yeah. Tholela amanzi uzwazi wash izandla. Hlala phansi. Okay. Asiphelelanga kodwa kusashoda uNtsika, ubhuti omdala noMbalendle. uMbalendle ulandela wena. Basasemsebenzini okwamanje bazobuya kungekudala then bese siphelela sonke. Ukhona noSiyamthanda ukuthi nje akahlala ekhaya, uhlala kukamama wakhe eNtuzuma. Ya uqinisile ubaba washiya le ekhaya ke. Wathi kuwona umuzi wethu lo ukuthi sihlale kuwona sonke njengengane zakhe. Sikhulise isibongo sakhe. Ngizokhombisa ikamelo lakho ozolala kulona upstairs musuqeda ukudla. So, awusho bekunjani nje ejele? Nawe bakani? Miki. Sorry. Bona lapho niphuma khona nikuze ukuceca igazi uze wenze olwatha. Ngiyasi ke into endiqhelileyo leyo. Kuba amanqine nawo pha abhaya. Kodwa ke bashiya ngemva bonke. Kufuneka nenza manje. Room yam? Upstairs, ka left. Ngama steps. Umnyango wasibili na left.
family meeting in 2 hours. Elena bani? Hayi ngikhululeka Mike. Ngaze senze lutho. Hey, uzosibulala lo muntu umbonile? Ngeke senze ndokhululeka. Useshintshile manje ubuya ejele. She sounded so serious. If lento wayenza before then means usangayiphinda. And futhi nje yo ngizwile uthe she wanna make friends by stabbing us. Imagine. Hayi angeke ngikhululeka. Ubemane isholo ubedlala ngeke azenze nto futhi nasigazi lakhe. So nje azowenza ngaloko uzosifikela. Angeke akwenze lokho. Wena ihlisa umoya yonke it right. Oh. Hello. Tsik. Hayi usefikile. Userumini yakhe nje phezulu kwemanje. Alright, ngizolivula. Kodwa Ntsiki mani, yabo la muntu. Ayi mina akangikhulu ukuthi akanginiki ukuthula. Yabo nje ngawabona amehla akhe ukuthi kanjani. La muntu unobungozi obuthini nje. Anawo. And uthe ufuna i-meeting futhi in 2 hours. Uthe utshele nombani. Yeah. Hello? Tsiki. Hawu, wayivala. Yeah, sure mabasa. Yeah, ndimuntsiki. Mamela ke mabasa. Namhlanje soba inhlanganiso nje encinci apha ekhaya. Hayi meeting nje encinci ayiba meeting end. Yeah, sabe sidibene. Yeah, izoba ixesha lakho lomugadlele ke. Alright. Mamela. Andifuna bekhona umuntu ochatshazelwa likazi. Le nto iqondane noPortia qha. Akekho umuntu. Yeah. I-plan ayitshintshanga. Isafana njengalandlela sasithethe ngayo mina saqhubekeka kuyo. Okay. Imali yakho ngizakufakela namhlanje ebusuku. Asithi mhlawumbe ngizokufakela nje xa sewugqibile ukwenza lo msebenzi. Okay. Yawo nomabasa uyindoda endithembileyo kakhulu. Awunogawuleza mphoqo. Alright mabasa. Thula nawe Mike. Ndona qinisa ubuso wenza kanjani? Khona uPortia. Oh, ndiyazi. Uphi? Upstairs left. Unexesha elingakanani efikeni? Kusona isikhathi eside. Okay. Yazi uPortia la nabafo. Unayo le nto le ayabulwana. Le besikhulume ngayo. Ukuthi akasabe ngalondlela ngoba mfishane yena. Akathusi. Kuje kodwa khona nje into ethile ngaye engazi ukuthi mingathiwa ngiyachaza ngithi yini angazi. Kodwa ikhona into ekhona ngayo.
Bayi man Thulani konyanzeleka uqine qha. Nyanzeleka siqine sibe ngamadoda. Senzele umbalenhle noMiki. Kodwa nami ngisho ukuthi sikhohle ukuthi ucapable ukwenzani. Kodwa ke bengisho ukuthi kupossible phela ukuthi naye mhlawumbe useshintshile. Yabo ngesazi. Nami udabuye ngaseshintshile. Uyithethisa into noMiki. Yebo awuzwa ukuthi uthe nje before she becomes a person's friend, she stabs you. Bedlala. Ngeke zazenze lento bemane esholo nje lento eyidlaleka. That sounded like a threat. Mhlambe bezidlalela nje. Ayithathe njengejoke ungathathi yonke into ethethwa ngiphoshi serious. Bemane esholo. Imali bafuna ngakwazi mhlawumbe ukuthi ngixoxe nawe ngaphandle nento engifuna sithi ukuyixoxa sina. Asa. Nona bafula into engihluphayo ukuthi ngibuka indlela esekutholakala ngakhona yabo labantu engibakweleta imali sesihamba kakhulu isikhathi bengeke manje sekusondela kakhulu ukutheni kube khona olimala esinde emndenini wethu so iqhume ngesathayo manje nabafuthi ngicabanga ukuthi ngivele ngithi unyamalala kancane kwenzela ukuthi kuthi ukwehla kancane mhlambe kwazi bani izoba khona indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise yonke ubona naThulani ndeva lento ethethayo enonyamisile futhi enyanzeleka sibeke wena sibeke nefamily yethu ube safe uqala kuyo yonke lento so ayakonqaki iyavakala manje nakele manje usamthanda kade simfundisa ayikho indawo somthola kona manje kunisibhekana naye ungifake amasimbeni amakhulu kabi somthanda dala ndixelela lento kasiyamthanda sizikhathaza ngayo man khona unyumtshito nimaziyo pha police station so ngizawuya ngifike ngithethe naye yabo then uzasinika ilocation ngesiyamthanda sikhathazeka hayi uzowafaka kanjani amaphoyisa kulento ngoba uyazi mawafaka amaphoyisa kufanele ukuthi uqulela umlilo manje uyikhuphula ngokuthi yehle lento wena Thulani yalibala amapolisa ngabantu nabo fonini lento bayifumana incinci pha yabo so umkholo wakhe awaneli kakhulu udla ngoncede ngenye izinto pha ichisa nyama yabo so umtshito okudala nimazi udla ngosebenzisana but ngiyamthemba hayi mawuthi usho njalo umthemba futhi then futhi ngayiplan enhle kakhulu sebenza nabaneni bathemba ixesha lenza awenze kanje naye bafo ngasikhathi mina ngizama ukuhamba usale bomthinta nakho uzokwazi ukuthi kube kulunga phela nami ukuze ngikwazi ukuzosheshe ngibone yabo okunye umbalaza ugcine ngazange ngazabona ukuthi khona imali edukile lapha eshisa nyama kwaphela ube deposit ensukwini angiqondi bikonda ayibonile yombali man angiqondi bikonda azayibona because senikwazile yonke iqoshelisa lando leyo so sukhathazeka ngenqakampani hawu nangu sisakhuluma ngayo masimkhawulele sibona yini manje kwenze njani wena wamonca nje kwenze njani intoni imbalenhle wandla usobaka uthetha intoni nqaki Ishisa nyama. Sushishiza thetha itheni ichisa nyama itheni chila thetha Nona ntindo nyama mehla Ntsika wazi kanjani ushisa nyama ishile? Hayibo Shisa nyama ishile? Ndiyaqikelele Wazi kanjani Ntsika? Ndiyaqikelele mbalenhle Uqikelela kanjani ngavela usuke nje isithube nje nizoqikelela ukuthi ishisa nyama ishile Awu ngiqoba ngixelela nje ngokuba ndiqoba uqikelela ngelakhi yami ngiyaqikelela into right Into zonke engaqikelela uqikelela ishisa nyama ishile Ngiqoba uqikelela ndiyadlala manani niduma nicima famba ukomlo uqikelela ba ishisa nyama ishile efuma sekubishenyana konke besebenza ishisa nyama onfonele wangixelela ishisa nyama ishile Londo ndiyazi wathi mosuwazi wathi sathi nje ungasho kuhlale kuwena uthi ishisa nyama ishile Uyanyanzeleka ndixelele Thulani man Cha sanuzikhathaza ngenombhalenhle ngalondo le Wensika uthona singayinaki lento ukusha kwebusiness lona lodwa esinalo lesingenisela imali la ekhaya uthona nje singayinaki leyo nto wenseka kanti enonjani wena Alenhle nawe Thulani ngizayilungisa lento lo uPoshi awubize meeting apha endlini so Thulani hamba ngobiza uPoshi Yabonseka ukhonta yaziyo ngiyasola kodwa ubezoshiselana eshisa nyama uzofunelana ukudestroy ibusiness esinalo esisingenisela imali usingazi kani Ima kungana nibona lo wenze lapha kushakho kusho yonke into lapha eshisa nyama mina ngaze bese kumele kwenziwe njalo kodwa ke ngibonga inkosi akushanga umuntu ayikho umuntu olimalile bengekho umuntu phakathi
Yo. Ake sithi at least ingcono ngoba kulimala ngamuntu. Ayikho into engcono. Susaphi imali ekhaya? Ayikho into engcono. Imake manje insurance esho ukuthi uzokhokha. Ngibafonelile bathi bafuna ama-documents ney'thombe. Shuthi kumele ngihambe ngishise ngamafika ngishuthe bese ngiyabasendela. Ngizokwenza lokho uma ngabe sengizolala. Angiphuthumisa kuzomela ilungele. Le kuzomela ilungele. Akwazi njani kodwa nje uyinsiki uyangisolisa. Nami ngisola. Hayi uyangisolisa kungasho nje wena bese uyathula. Kanjalo nje. Ngazi uphezulu kwami. Buka before singena endlini kunento engifuna sikhulume ngaso nawe. Ngicabanga ukuthi kungcono ukuthi ngithi ukunyamalala ngithi ukuhamba kancane. Yes. Yindaba senkingeni. Well ngisenkingeni because ngithi umuntu usamthanda uhambe naye sasikhwama sabantu. So manje laba abantu bayingozi kakhulu. So ngicabanga ukuthi kungcono ukuthi ngithi ukuhamba kancane la endaweni ngithi ukunyamalala khona nabo bezohlisula ngoba manje asazi bazokwenzana. Ngenze ubabuye bazolimaza mina obalimaza umunye wethu lekhaya. Kahle phela wena usanda kushawa. Manje kufanele ukuthi ngikhathazeke. Ukuphephile la uyakhona? Phephile kakhulu khuleka. La ngiyakhona nje ngizokwenza sure ukuthi ngizama ukulungisa yena ngaze ukuthi nginciphise inkinga. Nje ukubona nje ngisashisa namashisa nyamuthi inkinga ziningi. Sasingena phakathi kwesizwe meeting e7. Yazi nje kunzima yonke into mfana. Yes. Okay. Right? Ngiyaxolisa ukuphazamisa kodwa unenkinga yesifuba. So intuthu iyamqinanisa iyam-affect. Asiqale. Ngibani lo lwathi unike imvumo nihlale endlini yami?